ukuthi usibekeleni ngenhliziyo yakhe. Amen. We are honored once again. The man of God who is coming here is not a stranger. Ulelizwe sakhe lona. Siyamazi kakhulu. Nala ekhaya futhi siyamazi aqala ukufika. Kodwa futhi siyamazi nasemhlabeni. We are excited njalo mayizela ekhaya, we are excited. Ngoba njalo siphuma sehlukile. Sigcina umbona ku-Good Friday nakhona saphuma sehlukile. Namhlanje ngiyamthemba uNkulunkulu sophuma sinjani masami sehlukile. The food is here. It is up to you what we are trying to do. But God has prepared a meal for us, and the meal is sufficient for all of us. It will address all your issues. Not one, but all of the issues. It will be up to you what we are trying to do. No matter my God get up the post. Yes, we should not catch away from selling what we are going to go to it. We may go and won't pull by now and out. Uma la uthi ngcoliswa ngabekona uyobe uchitha isikhathi sakho kodwa namhlanje uNkulunkulu uzokhuluma nathi sonke. Siyabonga ukuthi efonat our invitation bishop. He is a bishop. As also top the country, also top the continent. Kodwa he is one of the seniors alapha eMzantsi Afrika. Ade nesihlupa abantu bozufika nesithi yes. Ade bozuzana uBishop ake uyeza sithi uyeza. Usefikile uBishop usekhona. The founder of Life Abundance Church la ale Richards Bay la nesengcwele yonke indawo. Unamasazwe all over noma khona nje. Bona abantu abafana naye. Ubese lokhuluma nje ngaye lesikuthi lento engathi no Bishop phakathi. One of them is our brother umfundisi uManqoba Dlelo. Sebeyafana ngisho eSweden bayithanda ngwengazi usesho biological noma so spiritual prayer sebeyafana naseSweden. So we are honored kakhulu Bishop ukuthi kanye nathi namhlanje. Ngiyacela bazalifike siyosethu sinde ukukhuluma kakhulu ubaba wethu Bishop SP Sikhaya ezaphambili. Uyinkosi Yesu lo. Even today, as you can all come from this corner, nabazalwane bonke babo mama bafowethu dadewethu asindingelele egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Bonke umfundisi uNhleko ubungasharisha to this place. Siyabonga kakhulu. We come along way with him. Hallelujah. Mighty time, so she be time.
It's a blessing to me. I came all the way also, one of the sons who all the way from Edwin Bank. One of the sons, so powerful, still great work. Speaking siyambonga kakhulu uNkulunkulu bonke abahlabelelayo ayibona kuyaphilwa la. It's awesome. Mine ngasayeki ngasayeki. Ngicela sivule incwadi yeZenzo chapter 16 sifunda from verse number 16. Angibingelele lesi kunzoka inzonzo manje nalo ukubona ukugcina emkhunjini sashawa umoya ngathola sikhangana la emkhunjini and now uyashawa umoya sibonga kakhulu sifunde from verse number 16 kwathi siya endaweni yokukhuleka kuhlangana nathi intombazane nomoya omkhulu eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu okubhula. Yona yamlandela uPaul nathi yamemeza yathi laba bantu bayizigceku zikaNkulunkulu oPhezukonke ezimemezela indlela yensindiso. Yakwenza lokho izinsuku eziningi, kepha uPaul esexasulile waphenduka wathi umoya, ngiyabuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuyo. Wayesephuma ngaso leso sikhathi. Kwathi abaniniyo sebebonile ukuthi ithemba lenzuzo yabo limukile, bababamba uPaul noSila babahudulela esigaweni phambi kwababusi, babayisa ezinduleni bathi laba bantu banyakazisa umuzi wakithi bengamaJuda, bafundisa imikhuba esingavunyelwe ukuba siyamukele siyenze thina esingamaRoma. Isixuku sasesibavubela nezinduna zayala ukuba bahutshulwe izingubo, bashaywe ngenduku. Sezibashayile imivimbo eminingi zabaphonsa etilongweni, zayala umgcinisiboshwa ukuba abagcine impela. Yena eyaliwe kanjalo wabaphonsa etilongweni elingaphakathi khulukhulu, wabopha izinyawo zabo ogodweni. Phakathi kobusuku uPaul noSilas bakhuleka bemdumisa uNkulunkulu ngamahubo, iziboshwa zabezwa. Kwavela ngokuzuma ukuzamazama umhlaba okukhulu kwaze kwanyakaziswa izisekelo zekilongo. Wavuleka khona lapho iminyango yonke, wathukuluka nezibopho zonke zabo bonke. Wathi umgcini ziboshwa ephaphama wabona iminyango yetilongo ivulekile. Wayesehosha inkemba efuna ukuzibulala ngokuba wathi iziboshwa zikhululekile. Kepha uPaul wamemeza ngezwi elikhulu wathi ungazilimazi ngokuba sikhona sonke.
babizwe lapho liphilile namanje ekhali kakhulu Nkosi kunesikembe esikhale bahlangothi sobili sesikhona baba kule ndawo osibizele kuyo siyakhona ukuthi akekho noyedwa okhona kule ndawo ongabizelanga kuyo namhlanje. Father, we thank you, we give you glory, honor and power ngoba wena wedwa uNkulunkulu ophakemeyo. Sesiyathandaza ulivulo izulu lakho namhlanje. Livule Nkosi izulu lakho, livule konke okusezulwini ukuthule phakathi kwethu. uNkulunkulu wethu sikulambele, sibomele, sifuna wena uNkulunkulu wethu ugcwele. Abanye bafikile noma begula yehlisa ukuphila kwabo, abanye bafikile bengasebenzi yehlisa imisebenzi yabo, abanye uNkulunkulu wethu bahlukumezekile kodwa uNkulunkulu wethu yehlisa inkululeko yabo ephelele ngegama likaJesu, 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 ngegama likaJesu Kristu, ngegama likaJesu owafa wavuka ophilayo phakathi naphakathi. Wathi mayivuka wayisethe impilo amandla ezulwini nasemhlabeni ngakho hambana namhlanje ebusuku. Siyabonga Baba ukuthi amakhetha angaqhabuki, siyabonga Baba iminyaka iyavuleka, siyabonga Baba ukuthi amandla wonke abasha ayasuswa ngegama likaJesu Kristu, igama linamandla. Siyabonga ke Baba ukuthi ukhona Baba wethu khuluma ngathi uyaqala ethi khulume uNkulunkulu wethu ethi ukhulume uzembule uqobo lwakho thatha lokho udumo njengoNkulunkulu ophilayo in Jesus name, amen. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngesihloko esithi a strange worship, indumiso engajwayelekile. By the way, happy belated birthday, amen. So la incwadi yezenzo incwadi enamandla eveza amandla mawufunda ngayo, it's power upon power. Incwadi yezenzo. And uma uzoyibheka ibhalwa uPaul umebhala uzobona ukuthi akusiyona incwadi yokuqala, incwadi yesibili. Uthi umevula chapter number 1 verse number 1 athi kweyokuqala Theophilo ngakulobela. Usuyabona ukuthi le sengeyesibili uyibhalela yena uTheophilo. Usho ukuthi kwabhalwa incwadi eziwu-2 zabhalelwa umuntu oyedwa. So uma uzobheka ekuqaleni umebhala indlela aveza ngayo uJesu Kristu, uzothatha 2 families. Enye ifamily badala kodwa bahluleka ukuthola umntwana, badala kodwa bahluleka. Izinto ke endikabe bandleni namhlanje ngoba amaphakathi athola ingane kodwa bazalwane kube nzima ama special day. Izinto we've been praying even yesterday emfundisi siyathandaza lana abafundisi from 8 o'clock to 12 o'clock because concept ezingahambi kahle esifuna ukuthi zilungiswe bandleni kaJesu. Ngeke bazalwane ubahambele kahle abantu abathula uNkulunkulu bese kuthi abantwana bakaNkulunkulu bahlushwe izinto ezingenamsebenzi nesekhona bazalwane. Umebhalela uveza ifamily bamakhazini kodwa le ifamily badala kade
bezama ukuthola ingane kodwa bengayitholi. Ngapha uzoveza intombazane, le ntombazane ise-virgin, ayiyazi indoda, kodwa i-message eza kubo bobabili iyafana. Uza kulo okudala ezama engabatholi abantwana ukuthi uzozala. Uza nasentombazaneni eyi-virgin, ufika nakuyo uthi uzozala. So about 12 people old and young, but all the same message. You're going to idea poor message. I'm not going to Susa I'm not going to in a man's message and Venezuela. Iya wasebeza bebe shule. Bese iya kwa bangasa. Nesebeza ngendlela yodwa kwa bazabe beshulela nabangasa. A message from above. So now uveza amandla ezwi. Amandla ezwi. But to cut the long story short, where he's defying the laws of science. My figure, little bazane. It's your words and biologically, we are zeal to find a conubani, who will call nobody, but Shane, Benson, come up with Zahab as a proving that. If you get what to I think they don't say, so now versa ukuthi izwi liyakwazi ukusebenza sometimes more than science. Abantu bangakhuluma kodwa kukhona la ngiyakhona, but uyabona umeveza kule ncwadi lena azoveza ikhethe dala lithandaze through the revelation. Ngoba nomthandazo wazilwane iyahlukana. Ukhona umthandazo wokubusisa ukudla, kube khona umthandazo wokuyolala, kube khona umthandazo oza nge-revelation. So noma lo uthandaza nge-revelation ngesambulo uthi Nkosi maningafi ngingakamboni uKristu Nkosi. That is why mamele to Jesu the same revelation athandaza ngayo wabona ukuthi le akusiyona indaba, sekuye lo engathandazela ukuthi ingafi ngingakamboni. Wakumendathe mphakamisa wathi salo sumukisa ngokuthula inceku yakho ngoba amehlo awabonanga ingane kodwa abone insindiso. Amehlo abone insindiso. You see a demonstrator ukuthi ukhona enye impilo engalekwa lesiphilayo. Ukhona impilo ehlukile ehlukile enamandla kunale esiphila. Ungabocabanga ukuzalwa kuleyo background, ucabanga ukuthi abazali bakho banjena, ucabanga ukuthi sekuyona impilo ephila. Ukhona enye impilo. Ukhona enye impilo kunale. Kudinga nje ukuthi uye nge-revelation emthandazwe uvele nakuwe through the revelation enye impilo. Ukhona enye impilo. Ngiyakhumbula when I was growing up, ubaba nomama beshiye sodwa ngathandaza ngikhalinye embezi abafowethu abancane ngingazi ukuthi sizophila kanjani. Ngezwi izwi lithi ukhona enye impilo kunale. Ukuthi noma ngabe ukhala njalo inyembe, but there is another life. Ukhona impilo yasezulwini ukuthi mayike yangenelela eyasemhlabeni yapha.
years and look wayekade ewudokotela nisekhona bazalwane. I love doctors. Angazi kwelethi bandle Richards Bay engazathi bonke bathanda ukuyokhonza khona ngendlela jabaningi ngayo noma ngaze ngathi babizana. I love doctors. Look wayekade ewudokotela bathi kwakukhona uTheophilus and uTheophilus abanye bathi wayekade efunda naye esikolweni abanye bathi he was doing law ngoba ezazi ukuthi yena is going to take a position embusweni wamaRoma so wafunda ilaw kodwa noma behlala ndawonye bexoxa bafika esinqumweni esistrange isinqumo bafika kuso but there is no God. Baphume university behlabelela ingoma ethi there is no God. Baphuma behamba bethi mabezwa abantu bekhuluma ngoNkulunkulu but there is no God. Kodwa ngikhuluma ngedwa kulela but behamba begcwele emoyeni wabo ukuthi there is no God. Kanti uzodehamba uDr. Luke avela hlangane negathanga ahlangane nevangeli uyabona ke mawulithole kahle uthohlabelela izwi lehlaba inhliziyo yakho lakubonisa ukweduka kwakho uma ivangeli lithole ngoba labo basahambe bekhumbula inkinga ukuthi abakafiki kulona lo mawufika kulo you forget about yourself ubheke kuthi lafika kulo wathi manje lo wacabanga umngane wakhe weminyaka confident abafike esinqumweni sokuthi there is no God. Wayesezongitshela ukuthi hayi kukhona uNkulunkulu. Lo Nkulunkulu utholakala kuJesu yena yedwa owayehleli emazulwini waphila impilo engenaxhashaza wafa wembelwa ngosuku lwesithathu. I don't know about you. Wayesekhumbula umngane wakhe. Incwadi kaLuke incwadi yokupresentwa kwevangeli endodeni eyodwa. Enye indaba that is so powerful encwadini kaLuke. Ngixolele ukuthi ngibaba kodwa isikhathi sami sisebarathi. You see uma elokhuza uzofika chapter number 19 verse number 10. You see chapter 10 verse number 19 Elizabeth uthi wakukhona indoda eyimfishane kodwa ufuna ukumbona. Yebo yeyifuna ukumbona kodwa mayithi kusuma bade kunayo ingakwazi yezegibele esihlahleni. They say mayigibele esihlahleni ngenxa ukuthi ifuna ukumbona yagibela la azodlula ngakhona. Akushiwo ukuthi yayifuna ukumamukela kuthiwa yayifuna ngoba ngeke umbone izinto
kube indodana yomuntu izukufuna nokusindisa okulahlekileyo. In other words, ukuthi besithe akekho kanti uJesu sehlile, uthi thina sihlangane naye sesikhuluma kwakhe, sabona amandla akhe, sambona hamba phezu kwalwandle, sabona evuso Lazaro, evusa abafileyo, sabona izinto esingakaze siyibone. UJesu uzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Engathi uthi mina sengitholakele. What about you? Wayithola uluntu lencwadi, uLukas wangayiphendula. Wafunda walahla. Wathi uDodi wayesethi nguthumele esibili futhi. Sekuthumele esibili. Oh yeah. Ngizokazathi mnandi leso. Ngizokazathi mnandi kakhulu leso. Neyizodwa lento engiyenzayo. So now wasithi nguthumele esibili. Kule esibili uthe uJesu nesikhathi sekusela usuku ukuthi anyuke. Naniyazi uJesu wahlala ethule emva kokufa, wahlala ethule 3 days. Abanye bathi 2.5, but whatever, nendlela obona ngayo, nendlela esibala ngayo thina, nendlela ababala ngayo bona ayifani. Kuye ngokuthi ufunde yiphi incwadi. Kulesi sikhathi esiphila kuso khona abanye abafunde ukuthi uJesu kudala kuye. Kuye ngokuthi ufunde yiphi incwadi. Yabona mina ngisalokhu ngihlupha umuntu ekhuluma into ayithandayo ngoba kuya ngokuthi ufunde yiphi incwadi futhi uyifunde koba. Nampo baba basinikeza lento sayifunda kubo lapha emntobatuba. That's why sinje ngoba kuye ngokuthi uyifunde koba. Ufunde yiphi incwadi? Which book are you reading? Uyifunde koba ngoba lento umuyithathe kubantu abaright, wathatha into right, ayihlukani nawe. Noma ngafika i-controversy emangalisayo kodwa babuye bayema. Uthi-ke ngesikhathi uJesu sekusele usuku ahambe, uthi wayehleli nabafundi base beyambuza ukuthi kanti umuso ubuyisela nini? Wayesethi akusikho okwenu lokho, kodwa okwenu nizokwamukeliswa. He introduces power. We come from incwadi kaLuke chapter 24 verse number 49 la khona ethi hlalani eJerusalema ningasuki nize nembathiswe amandla. So now bamuzi ukuthi ukhuluma ngamandla kodwa bese umbuso wona uza nini? Siyayizwe amandla, sifuna ikingdom. Nisekhona bazalwane bathina asikho namandla, sifuna imbazalwane ikingdom. Uthi-ke asikho kwenu ukuhlupheka ngekingdom. Into ekingdom a king of the domain. That issue is for the king of the domain. Let me deal with the kingdom, but you deal with power. You see, what is so it introduces us into the 4 levels of power. 4 levels of power. Uyabona ke lapha Jesu sihamba ngama-levels. Sikuma-levels. Sonke sithandwa ngendlela efanayo kodwa sesihambe sashiyana. Sesikuma-levels angafani. Ngabacabanga ukuthi uyi-level yami nami
Let me walk in my level and I will let you walk in your level. Ungalokukhathazeka ngelevel yabanye ngoba nawe uyeza. It was 1995, 1996, I think 1996 or 1997. Tina nonkosikazi sase kunzima ukuthola ingane. Okay, bhekani bake yikho izonya kanje lento yokuthi umuntu ashada ngatholi ingane izonya kabi. So kunzima kukhona iy'mwana nje esinzima esihlangana nazo. Wathi kukhona uBenihini ngathi nkosikazi namhlanje ngizoshumayela 15 minutes ekodweni bese siyashuka. Ngoba ngiyazi le ndoda ezayo ikwenye ilevele engekho kusha. Ngafika segcwele lapha eKhalisfondeni ngama ngaphandle. Wakhuluma uBenihini wathi kukhona ikhapulu yabantu abashumayelayo abalapha ngaphandle. Uthi uNkulunkulu abatshele ukuthi iproblem yabo isolved. Ekhuluma nje akasangiphinde kodwa manje level ayekade ahamba kuyo angikhipha ngingaphandle asikhipha singaphandle. Sabuya sathi nkosikazi sekwenzekile ngathi asijabule sekwenzekile nkosikazi. Hayi 97 phela we had our first son. Saying this our levels our fun ukhona abantu abathandazela izinto zinganyakazi kodwa khona abanye abaweli level abafuthi babekhuluma kwilevel yakhe ibhawe. Ususitshela 4 levels of power. Ilevel yokuqala akhuluma ngayo chapter number 1 encwadini yezenzo. Ngiyabala njalo khona manje incwadi chapter 1 encwadini yezenzo verse number 8 uthi nizokwamukeliswa manje umoya ngcwele esefikile phezu kwenu. Bazalwane asibone abantu aba-ordinary ukhona into esibadisweyo. We live as a church. Futhi ngeke silokhu sifanisa nabantu abangenamandla. Hayi nisebona kodwa sihluke ngamandla. Futhi uma uke wasusa amandla evangelini usaliso sayathi. Saliso sayathi. Akala khuluma indaba hletshwa. Yabona hletshwa izwakali. Abazalwane bafika lapha phakathi baphandazelwe baphume baqhubeka abegcine khona. Kodwa wafika khona amandla akekho tshela omunye ukuthi nawu isono uJesu ubundwele. Engathi singabuyela kulelo vangeli. Ivangeli lihlukanisa umuntu nezono. Ivangeli alenza amandla omnyama bawe. Number 1 is the power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. But umasiya chapter number 3 uyo lencwadi le. Kwalithi iBhayibheli wafika abafundi uJesu engasehambile. Bafika abafundi bayongena ngesikhathi sokuthandaza. Lithi iBhayibheli bathi mabengena bathola isishosho esihleli ngasemnyangweni omuhle. Lithi iBhayibheli bathi mabeqhamuka lithi iBhayibheli sababheka sathemba. Ngoba uyasidinga usindisiwe noma ungakabi nayo imali uyathembisa nje. Kubakhona iglory yabo. Siyaglowa. Uyabona ukuthi singamakhetha asiwa amakhetha ngempela. Siyaglowa. Kukhona iglory amandwele. Kukhona iglory amandwele. Yathi usalazi lesishosha uma sibabheka sathana namhlanje ngayithola imali. Lithi iBhayibheli basebethi bona sibheke. Magama amabili lawo in Greek. Number 1 he looked at them. Kodwa bona bathi expect from us.
isimo sakho. LiBhayibheli wababheka yena wathi expect, bona wathi expect. Now liBhayibheli wathi mabesonde ngimthanda uPeter mfundisi wami mayifika lapha. Akasho ukuthi igolide lesile basinayo. Ngoba kawazi amaphakethe kaJohn. Okay, golide lesiliva akunina. Kodwa lokho esinakho sobabili sizokunikeza khona. Wasete amen. Lika Jesu Kristu wa Nazareth. Sukumuhamba watesakule phiphiza bambamba ngesandla bamphakamisa waqina amaqabala waqina inyawo liBhayibheli wahamba wagijima waduma wangena maphakathi nestep samire. I want to introduce a new step, the step of miracle. Hallelujah. But I'm introducing and ushering into that step of miracle, the step of the supernatural, the step of power. We see, which of them are the power in the name of Jesus. Which of them are the one amanda and say Gabriel, the Jesus. You tell them, but so there is a man who must not sawas man. And also there is a oil as I say who must not sawas man and say Gabriel, the Jesus. Who connect the national and I bless to watch it. Hey, my message, Nikamaliga Jesus. Let my message, but me I'm fully man. Oh, I can remember me more. Well, see some. Chapter number 12. Usiofika liBhayibheli uPetro kanye wabade kuyizo bayipasi uPetro kanye no uPetro wabanjwa wafakwa etilweni. liBhayibheli yena waphumula ibhanje which is a sign of despair, of surrender. liBhayibheli waphumula ikathu angithi niyazi ngotini kuza abasefeshi to nifakile ikathu ezikulungele kushumela uma ekhipha ikathu right I'm not ready anymore. I'm not ready anymore. Gospel of Jesus Christ. Eselele kukhona abangapha belele apha bemgadile liBhayibheli ibanga la kuphuleka ngesineke. Lapho isikhathi siyakuzo manje lapho siyakhona lapho ibandla kufanele libe alert ukukhulekela ama-leaders abo ngoba basazoboshwa abanye bazothuwa bakhulunywe ngazo zonke izinto abanye abangazaziyo. Sekufuneka ibandla elazamandla amandla okuthandaza uthi iboshiwe inceku zokala bedrapopoposa riba yanga basi koboshana kuna masia elebosa kuliba yethandaza liBhayibheli wakhulule ezulwini wamthinta la wakhanya empilweni. liBhayibheli wasebengilalela waphuma ngathi uJohn C. waphuma phakathi kwama-security waphuma phakathi
What are you cannot see me? But the best practice of power, best practice of speed, best practice of status, best practice of figure of scene. There's this message that is brewing from within me. In the message that fourth spirit. It's brewing. Another issue, it's not if you don't have that. And I can call the message. What goes for? Listen to this. Sometimes, but another my call on them. What do you say? Feel Pedro. I say feel Pedro was on second, and no Kenya. In Tomazane, I want to Pedro. God, it seems as if wires are a protocol. Which must have been posted in final land. Wires are a protocol. What if you know Umtanda to Pedro? God, I'm seeing and finally Umtanda. God, when you call now, if I did, what I'm going to tell about Apostle Bagay, so that I will shout. But baby, can that say that? We pay to receive free. So we shout. In fact, what's the one? Who repay to that Pedro? What does it like? I'm seeing it was a lot of trouble. It's miracles. What of God to Sano Kurula? But something is coming. It's one of the things that I've never seen. Let me close like this. But the fourth power, empowerment of Candace, chapter number 19, verse number 20. Who you record? Little Bible is land. But in all that, Apostle Paul, in his second missionary journey, for his second missionary journey, little Bible was figure playing Dolopa, figure Ulo, little Bible, wife and Tandas, his country state, which my Tandas and work on a Bangladesh. Why said, notice, who says Landera in Tombasa and Moya, Wongo. Put a Mibe, Wongo, and a letter, and so you should manage to Lendo Bazane in Moya with the moon. They are into it. This guy, we stand by something. We stand by something. What about was? Who should jump us for the against the alley? Who should bang in what Puma key is there? Who called a man to find out the money? And then we let the man and keep poverty. What a nation!
siyabanga sibazalwane siyabanga ngathi sinenkulunkulu ngathi sinekhathesi kuphela you see bazalwane wabalandela intombazane enomoya wobungoma le ntombazane inomoya wobungoma kodwa ikhipha imessage right. What do you do when the message is right but the source? What do you do? Ezinye zezinto kufanele bazalwane bayikhipha angazi ukuthi le nto ikhuluma kanjani because abanye babona abanye beprofeta abazi baprofeta ngamuphi umoya. What's the source? Wangulande hayangazi ungitshele ne-number plate yemoto yami ungitshele ukuthi ngigqokeni ngaphansi. What's the source? Yiphi le source? Yiphi source yakhe? Kungazathi waqala wathi ilaleleni lentombazane inemfihlakalo lentombazane iyasazi. In fact nebhayibheli lithi abantu mabasazi ukuthi singabaphathi bempi sengazathi nophomo lwaqala wahambela phezulu kwaze kwafika la ikasuka khona umoya wakasuka umoya. That is where things starts to happen. Uma usukasuke umoya in the spirit. Until you are fed up, you are sick and tired of being sick and tired. Now, what get out of here. Let me find out my puma ushuti umoya olokungoma kwakumsakaza. Jesus. Yeah. Oh Jesus. Yalandela ngemuva yalandela amandla kaJesu eseyikhululile yalandela ngemuva yaba quiet ngoba mawusaqala ukulandela you need to be quiet for God sometimes. Wabojaha ukukhuluma ungakufiki ukukhuluma alulandele for God sometimes ngoba ngesikhathi uthula ulandela uJesu yakwenza kanti njalo wafunda wathi ngilandeleni ngizonela na ibhayibheli yalandela wathi abanikazi lentombazane sebebonile ukuthi ithemba lenzuzo limukile kanti abantu abanamademoni khona abadlayo cash is no more. Let it by basebenza lezi zinto ezimbili yabalwa. Number one, let it by baba umbuzo wami uthi uNkulunkulu uthulele uNkulunkulu bathule bantwana benkosi noma ubajiwe akaluzi uNkulunkulu ngokubanjwa kwakho kodwa sekhona ngekho la now watch uNkulunkulu babanjwa. Number two, lithi Bible bashawa ngezinduku bashaphuma imivimbo wathi uNkulunkulu. What do you do? Umuntu uyasukumela uNkulunkulu avele yena abe quiet. What do you do? Wenza njani? We are
uNkulunkulu avela idlela ushayana avela idlela ushayana angazi mina mhlawumbe nina nimbiza kanye ezekanye nesekhona abazalwane kodwa mina ngingambiza ngafast for 40 days uNkulunkulu wadlela ushayana ase ayishumayeza mina ukuthi hayi uNkulunkulu kwesinye isikhathi ufike athi wait kwesinye isikhathi athi I'm not going to give it to you kwesinye isikhathi athi angeke unikeze wait and then namishumayeza mina kuke bani namishumayeza mina ukuthi mangithandaza ufika athi wait number 2 athi no number 3 athi me namishumayeza mina ayike bani leyo umuntu oshumayela leyo umuntu oshumayela into engeke kodwa nami ngishumayeza ukuze ngingabuye ngemuva what true but number 3 did you buy the baba letter every magistrate what true athethi kala labo kwangavela ngishingelosi yavala kwangafika ngishingelosi what true kodwa number 4 lithi iBhayibheli wathi babaphosa etilogweni batshela laba basetilogweni ukuthi yabona laba ngenxa bakhiphe imoni bayingozi kunalaba ababulala abantu okay ngiyanithi kodwa ngizwe laba bakade bayingozi laba bakwazi ukukhipha imoni yabona basekhatho abantu abakhipha amadimoni bekhatho ngabantu abadla amamiliyoni kahulumeni badoshile amamiliyoni bakhulume bathi hayi bandla yayisekho indaba yalo bandla yayisekho indaba yalo kodwa bebesutha amamiliyoni emalini yabantu kudakulunga namhlanje just say whatever I want now what you want akade iBhayibheli nabo bafaka ejele lingaphakathi ubona ngisindlela ababoshwe ngayo lithi iBhayibheli bababopha izandla nezinyawo usiyadisha indlela ababeboshwe ngayo kuthiwa kwakukhishwa inyawo phakathi kwezandla jikiswe inyawo ababoshwe izandla ziboshwe inyawo kamngani aboshwe baboshwe kuthi phansi bangathinte umhlabathi balene baboshwe kanjeyana diyelena subo iBhayibheli uthese bebona uPaul ukuthi hayi uNkulunkulu uthule kungcono ukukhulumela our God is quiet but we are not going to be quiet. I don't know about you but I'm not here bazalwane uzokhonzena zathi izinto ilunge zonke azilunganga zonke izinto njengoba ngila ekhaya kuyabheka nisekhona bazalwane njengoba ngilapha ukhona abantu abangisongelayo ngilapha uNkulunkulu ethule uzokhuluma mina but to cut the long story short maybe let me answer this question what do you do when God is quiet? Ngiyafunda incwadi
incwadi ka-Ezekiel. Bafunda incwadi ka-Ezekiel. Kule ncwadi ka-Ezekiel iphethe izinto ezimbalwa. Iphethe u-Ezekiel ebizwa uNkulunkulu. U-Ezekiel ebizwa uNkulunkulu ku-chapter number 1 verse number 10. Wamnikeza amakhanda awu-4. Wamnikeza ubuso obu-4. Ubuso bomuntu. Ubuso be-eagle. Ubuso benkabi. Nobuso benkonyane. Wayemtshela because wayemlungiselela because abantwana baka-Israyeli babesekuthulweni nazo. Okay. Ngisakhona abazalwane. I'm left with 80 minutes. Now, uma besekuthundweni laphaya, uNkulunkulu unikeza lo buso obu-4. Ngamanye amagama wayenobuso ngapha, enobuso ngapha, enobuso ngapha, enobuso. Lo buso obu-4. Number 1, uma ukuthi inkinga inkulu nawe, fly like an eagle. Uyondiza ngaphezu kwamafu nesibongo. In other words, uthi uyabona ungakusaba ukubaleka. Inkinga ukuthi nina ngisaba ukubaleka, ngisaba ukuphoxeka. NoJoseph wabona wasebenzisa ubuso be-eagle. But uthi number 2, ungasabi ukufaka ubuso benkabi. Inkabi is a hard work. Akusho ukuthi ngenxa ukuthi une-faith bese kusho ukuthi don't work hard. Okay, ngiyazazi ukuthi ngakiba ngoba ibandla ligcina lihleli kwi-faith. Kodwa bebe bengenzi lutho. Kanti iBhayibheli lithe uzobusisa umsebenzi. Ngubani osebenza kanzima? Faka ubuso benkabi. Okay, ayikho imillionaire bazalwane eyimillionaire ngokuhlala ekhaya. Ayikho ingubo yokuthoba. Uthandaza lize liyoshona ungashintshi lutho. Mona izindlela zayo hlakaniphe. Awungasebenzi happy ukudla. Akusho iBhayibheli. Akusho iBhayibheli. Work hard. Oh yes. Kodwa ukhuluma nani bazalwane? But number 3, ungasabi ukufaka ubuso. Faka ubuso angizwa nje. Angibalile lezi zofo. Number 1, eagle. Number 2, mongabe. Number 3, Father, ungajeshi ezulwini. Ungakazi ube umuntu. Khatha amapolisi. Ningizwa nje. Amapolisi. Ungaphili khatha amapolisi abaseleyo besale behla ungabi nomoya. Funda indlela yokudla. Ungadli noma yini. Uvuke uyojoga. Awukhokhe ngisho isente. Be a person. Faka ubuso bomuntu. Kona zizidinga wena nengqondo yomuntu. Kodwa Jesu. Ngathi ibandla lakho liyafunda. Ungajabu uma ngelimi belihlalo kahle enkonzweni. Before usevwe nawe seva. Ubuso bomuntu onikeza ingqondo yakho
cut the long story short, bese kuba khona isikhathi lapho nabantu uyabona ke usathane yakisa vele usuke bebhubesi vele phela wazama izinto zanenzeka bese uyakhona uthandaza umsuku bonke uthi angisuki la emthandazweni uthandaze njengoJakobe uthi ngeke ngikunendele ungangibusisana usufa ubuso wena yabona ukuthi come what may mfundo ngakithi kunalosezweni ngihloba ngisiwumsini ingaphezulu ngikho ngaphansi lapho usubhekene nezimo zakuduwo daya this guy Mawuya chapter number 37 kuyincwadi kaEzekiel uNkulunkulu mayeseqede ukunika nombuso usethi ke indodana dlana nansi encwadi uthi mayiqede ukuyidla lencwadi usethi ubona wathi asehle siyezansi ubona wathi ubona amathambo wayesethi lamathambo angaphila engathi sikulesa simo lapho uNkulunkulu esibuza ukuthi lamathambo lawo asengaphila uyabona lapho amathambo lapho nasomini ahlakazekile ukubuza umbuzo ukuthi lamathambo nithulile njalo nina ngaze ngithulele lamathambo asengaphila engathi ngiyibona le ndoda ibheka amathambo ubebheka amathambo uthi mayibheka uNkulunkulu athi uNkulunkulu all things are possible mayibheka amathambo athi it's impossible mayibheka uJehova athi nothing is too hard for the Lord wayesethu kumeneza kula mathambo uthi mathambo zwanilizwi likaNkulunkulu lithi iBhayibheli wathi mayisho njalo ithambo laqhumela kwelabubo nelinye laqhumela kwelabubo kwaba khona uguquguqu nokunyakaza ibhosha ikhonyana ngesikhathi kufika amaBhabhiloni abulala lempile ayesethumba iyouth ayisa eBhabhiloni basethatha umama babavalela kwi-isolation wahamba isikhathi about between 14 and 16 years laba bevalelwe laba abanye bethunjiwe laba befile uNkulunkulu sonke isikhathi bathandaza uyithulele wadlula unyaka wokuqala wathula uSimakade wadlula unyaka wesibili wathula uSimakade bakhona umuntu abaziyo ukuthi uNkulunkulu akanandaba nesikhathi ngibona lapha ukhulela uSalukazi lapho uSara
umnyaka sekudlula iminyaka between 14 and 16 kanti lena eBabylon kuzothathwa abafana abathathu ukuthi bayofakwa esithandweni somzimba. Abafana bathi ngicela siye sibabuke labafana sibabuke singababuka. Number 1 labafana bathathwele bafundile yonke into bayiyo. Mawufunda from verse number 3 and verse number 4 verse number 5 njengoba befundile babengelapho deformed mamas science. You see, these boys were educated. The technology they were so clever. But bethathu befika lapha bafike bathelwa. Beyikho kuthiwa bangene esendlini yomthetho. Ngoba ngeke uyofaka endlini yomthetho kanti awutheni. Ngisho khona ukuthi vele amakhethe. Ya, angisho uthengo kamoya. Bafika bathelwa ngabafana uNkulunkulu. Bathula betheniwe abafana. Bathula. Mabe bethunjwa lekwathula. Balethwa eBabylon wathula. Bathelwa wathula. Sathi sithi mase sithi ngifaka emlilweni. Bathi abafana noma kade thula. Ukuthula kwakhe akusho ukuthi akasenamandla. Thula kwakhe unamandla noma ethule. Ufuna ukutshela wena okade uthandaze fasta unamandla isho ethule. In fact, his silence is too loud. His silence is too loud. It's a moment to do that. But our God, our to always keep the sunshine side. But somebody got to know when I come back and not cool. What about I never see? Oh, the corner of Fana about calls, a fool. Some calls are quiet. They should be no man about quiet. Continue to worship him. Continue to pay your time. Continue to pray. Continue to give. Continue to worship. The fool. What a man I wanna. Ushisa umlilo, wasana umlilo, oyifridge. Wasana umlilo wanda njenge-fridge, ushisa waphuma kwaya ngaphandle. Kanti ngaleso sikhathi ukhona uJeremiya. Uye lapho uvalelwe khona omama. Asebekhale basezobe inyembezi. Uyamemeza ukuthi nifunelani. Omama abakwazi ukukhala. At the same time, uNkulunkulu
bebashaya. uNkulunkulu wathula bebafaka kwimagistrate. Wathula uNkulunkulu bebahudule ejele. Wathula uNkulunkulu bebafaka ekhulumo ejele ngaphakathi. Kodwa lithi iBhayibheli bangathula. Bathi noma ethule yena. Kodwa siyamazi uNomama. Bese bale sengathi bathi laphehleli khona. Number one, ungamamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi. Ungamamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi. You will remain where you are. Uboshwe ngisho usunemali. Umuntu unemali eboshile. Edonsa ingane engcolile emgaqweni lapha yayokuzela. I finished my PhD. It's got to be COVID. That's not much I don't understand. Finished my PhD. I wonder what my and then the Lord told me, no, you're still the same person. Still the same person. Lord, Caesar, when I
uthandazana laba abambalwa uthandazana laba abambalwa kodwa ngiyezwa ukuthi uNkulunkulu is speaking to some people here sizotumisa vele isikhathi kodwa ngeke ngishiye labona sebehlule. Let me say this. I feel what you call about Jesus. You hunger for the total freedom of God. I still remember I was 15, 16 years of age. Babu Baby, figured up his colleague. Babu Nicholas Baby. That's the day I received Jesus. It was way back, around about 44 years back. But let me tell you this. Jesus can you pray with me? God bless you, my brother. God bless you. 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 Hey, my daughter, you see it, a sitting room. It was a joy to lead my children to Christ. I led my father, I led my mother, I led my children. Even someone that is nothing. God bless you. Can we wait for them? Can we wait for them? Awasho lutho uma ungawezwa ukuthi athini washo uwezwa thana inkosi uJesu namhlanje ebusuku ngilizwile izwi lakho nenhliziyo ngakholwa ngomlomo ngiyakuvuma Nkosi uJesu ngiza kuwe nakho konke ukwehluleka kwami ngiza kuwe nakho konke ngokwami ngiyakwamukela ukuthi ube inkosi nomsindisi
wempilo yami. Kusukela namhlanje ngizokukhonza ngeqiniso, ngikulandele impilo yami yonke ngegama likaJesu. Amen. There's joy in heaven. There's joy in heaven. There's joy in heaven. This is a birthday for their lives. For their lives. I think what you thought, what the Lord spoke, He was looking at them. Looking at them. Baba, ngiyathandaza right now. I speak the blood of Jesus over their lives. I break every chain. Izifo zonke ziyanqamuka, ziyafa, ziyancibilika. Ngegama likaJesu Kristu. From the top of their heads until the soles of their feet. You said when the Son of Man set you free, you'll be free indeed. We give you glory in Jesus' name. Amen. Sundaland. Just come closer, come closer, come closer. You are the children of God. Hey, sis. Oh, yeah, Rose. He is doing even more to you. When's the Mangalisaya and the power of the Almighty God touch her right now. In Jesus' name. Thank you, Jesus. For 1 minute and do a strange worship. You are Jehovah Rapha. That's a strange worship. La Procoshata Libro Yatabahande. We are in pain, but we worship you.
ebusuku uNkulunkulu owayekhona. Siyaliphakamisa igama lakho nasebusuku siyakungcolisa. Sazile ukuthi wena uNkulunkulu wethu ongcwele ngeke usilahle. Usithwele kuze kube manje. Lungo lwakho udumo zingezakho izibongo bungokho ubungcwele bengakho inkazimulo. Phakama naphekwe impilo yethu uNkulunkulu wethu onamandla. Bantu basababone ukuba sihamba nawe. Sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu ongcwele ntambama. Akekho ongafaniswa nawe nongalinganiswa nawe. uNkulunkulu wethu onamandla wasilungisisisa. Wayiphikela impilo yethu wasiphakamisa. Wasenza uNkulunkulu wethu ongcwele sazalwa kabusha. Wenza uNkulunkulu wethu onamandla indlela yethu yakhanya kabusha. Wenza saphakanyiswa phekwezitha zethu. Wenza bakhamisile imilomo ukuba basigunye bahluleka. Wenza imigodi emvulelwe thina ukuba singalakade livalwe. Wenza iminini emaselwe thina ukuba ingafisi. Wenza imifula emikhulu ukuba siphoswe kuyo. uNkulunkulu wethu ingabi namandla. Wenza ababekwayo bahlomile ukuba basihlasele abantu bangabi namandla. Wenza sadabula phakathi kwezitha zethu sangasibona. Wenza uNkulunkulu wethu abangenamandla babanamandla. Wenza bangembethe bambapha. Wenza baphansi baphakama. Wenza uNkulunkulu abangazani nawe abazana nawe. Wasembathisa inkazimulo yakho. Phakama ebusuku. Dumisela ebusuku. Wena ongcwele ngcwele. Wena ophakemeyo. Wena ophethe amandla njengengubo. Wena ogibela amafu njengenqola. Wena okhazimulayo. Wena ophahla ubuhle begama lakho. Wena ophahla zidalwa. Wena ophahla izo zonke izinto. Phakama ebusuku. Sikunikeza udumo uNkulunkulu ophilayo. Dumisela emndenini yethu. Dumisela kubantwana bethu. Dumisela emphakathini esihlele kuyo. Dumisela komakhelwane bethu. Dumisela emsebenzini esikuyo. Dumisela kubantu esiphila nabo. Amandla akho mawafike kithi uNkulunkulu wethu ongcwele. Mana njalo uNkulunkulu wethu onamandla udunyiswe ngoJesu Kristu inkosi. Ibandla lithi amen. Sicela uBishop azosivalela inkonzo asenzele isibusiso. Amen. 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 Siletha udumo nezibongo sikufanele. Winkosi enhle, inkosi esondlayo. Siyabonga Baba nakusihlwa ukuba wenzeka njalo. Siletha udumo nangenceku yakho oyisebenzisile ukuba isonde. Siletha ke udumo Baba wethu onamandla. Sisahlukana sigoduka. Iya unakekela abantwana bakho Baba wethu onamandla wonke. Indlela yonke abaya kude nabayeduze bahlenge bafike bephephile ngoJesu inkosi ebusayo. Amen.